Uma ufuna ukuphila nami impilo enhle, sapotha i-Pirates, usaphothe igcokama. Kwezepolitiki, hhayi, angeke ngikhulume ngoba kuyafana vele, uyovota lokuthandayo, ungenza ngiyisilima nje. Asikuyeke nje kwezepolitiki ngoba vele ngisuke uwedwa uma uvota, kodwa nje into le ebonakalayo, usaphotha igcokama, usaphotha i-Pirates, bese uthi uwuthandathanda-ke nje ukuthi uwuthintile nje, ugeze, ube muhle, bese ngathi uyahlanya phansi engqondweni nje, yabo. Hhayi kakhulu, uhlakaniphe nje, ya, ya, bese nje uba umuntu nje ophakathi nendawo, ongaphaphi, ongatholi, u-focus nje. Akube khona ukuthi esizwana nje nakho, it's either i-Pirates uyisapotha, igcwama elisha uyalisapotha, uyabona? Siyazwana. Hhayi, ngoba impela uma uzothi ngithi ngapha wena ngale, nasebholeni ngapha wena ngale, hhayi shuthi ngizaliwa, zwana ngami.